Okay, sanibona, ngethemba niyaphila. Namhlanje ngithi ake ngikhulume nawe okulesimo sokuthi fila engazuthi usuphelelwa amandla. Ngikhuluma nawe obona engazuthi amandla akho aseyakuphelela. Now you wanna give up entweni obuyenza nanoma ngayini le ebekade kulethela impumelelo, nanoma ngayini lamandla obukade unawo. If now you feel engazuthi aseyaphela amandla, impumelelo awusayiboni, ufuna ukukhuluma nje nalowo muntu lowo. If ungakafiki kuleso simo, feel free to pass this video, but kakhulu ngicela ukukhuluma nalowo muntu lowo. Okay, indaba yami ilele la ekuthenini uma ngabe ufuna ukushaya something using a stone, or if you wanna throw a stone to somewhere else, ufuna ukushaya, awuvela usuku uthathe itshe ulithi khona la eduzane, but the thing oyenzayo uqale ulise emuva. The more ulise emuva is the more uthola amandla or ulanda amandla okuthumela ipower or ipressure elizohamba ngayo lelo litshe lakho. Like if ufuna liye phambili kakhulu or libe powerful kakhulu, you will make sure ukuthi nanesandla sakho ngalesikhathi udonsa amandla siya kakhulu emuva. Also if kuwukuthi indawo ufuna ukushaya kuyona iseduzane, ayidingi ukuthi uzushaye kakhulu, or lento ufuna ukuyishaya uma ungadingi ukuthi uyishaye with too much power. Same applies i-distance ozolisa yona emuva itshe lakho, leyo distance izoba incane. Ngiqonda ukuthina mina kuwena, ngiqonda ukusho ukuthi yabona ngoba wena manje utshela ukuthi impumelelo ayisaphume isikuphelele, usuzibona ngazuthi konke sekukujikele nje, amabhizinisi wakho awasakhambeli kahle, yana noma ngayini le obukade uthola ngayo income, or nanoma ngayini le ebekade kuphathela impumelelo yakho obuphila ngayo, mubone ngazuthi isikuphelela ngamandla. Athi ngikutshele lokho mntaka baba, akukapheli. Kunalokho ulanda amandla ngalesikhathi ulisa emuva itshe lakho, ingalesikhathi ulanda amandla, and the distance oyihambayo esiya ngayo emuva isandla sakho is the distance or is the power la ilamandla lawa okuyiwona ezoshaya ngakhona. Meaning if isandla sakho siyemuva kakhulu, that means also the power or amandla azoshaya ngakhona lento sokuyishaya uzoshaya kakhulu. If kuwukuthi isandla sakho sizongayemuva kakhulu, sizojika nje eduzane, mhlawumbe sizoba la eduzane, same applies, amandla akhona, ipressure okuzoqhamuka ngayo ayizukuba inkulu. Same applies ke nakwena, if ubona engazuthi nje impumelelo isikuqhelile kuwena, uyazama lokho akuphumeleli, uyazama lokho akuphumeleli, relax mntaka baba, ila isandla sakhe sayisa khona itshe ngemuva. Uzothi la uqhamuka khona itshe lakho lizothi lingabuya ila elizobe selishaya kakhulu, lizobuya seli-powerful. Uyabona lezi inkinga obhekene nazo manje, obona ngazuthi wonke umuntu manje usekujikele, obona ngazuthi imizamo yakho yonke iyashabalala, konke obukade ukwenza, konke obekade kuphumelela kuwena before, now you are busy trying ukuthi kuphumelele again, you are failing. Relax, khuleka, hayi ngoba ufeyila. Kunalokho ulanda amandla, itshe lakho usalidonsela ngemuva. Even if usebenzisa i-scaling, this thing that people used to, if kuwukuthi bashaya inyoni, if uzosidonsa kancane, amandla or i-distance ehanjwa yitshe incane, amandla khona awekho powerful. But once wasidonsa kakhulu, ilapho ne-distance or amandla aleso skilling leso ezoba makhulu kakhulu. So wena lenkinga obhekene nayo, never mind ukuthi ithathe isikhathi esingakanani kuleyo nkinga. The only thing that matters ukuthi your target uzoyireacha kangakanani. That's what matters. If kuwukuthi inkinga obhekene nazo kakhulu, that shows ukuthi your success uzophumelela kakhulu. Kukhona ngabe yini ofuna ukuthi uphumelele kukho, uzokwazi ukuthi uphumelele. So osukwini la namhlanje nje ngithi ake ngisho lawo mazwi only to those who feel ukuthi engazuthi usephelelwa amandla. If wena currently awukabhekane naleso simo, no, it's fine, just
move, just scroll this video ungayilaleli. But the person engikhuluma naye ngifocus kuyena umuntu ozizwa ephelelwe amandla engazuthi yonke imizamo yakhe bekade izama, zonke izinto abekade ezenza, zonke into azama ukuzenza aziphumeleli. Hayi ngoba ungaphumeleli mntaka baba, hayi ngoba uNkulunkulu ekuflathele, but ngaleso sikhathi ngoba kungavumi ngoba ubone ngazuthi akuphumeleli, yingalesikhathi usadonsa usayisa itshe lakho ngemuva, lizothi lingaqhamuka selibuyela back, uzobona lizoshaya lededise yonke into lizoshaya lededisa yonke into, bonke ubunzima obubhekana nabo, zonke inkinga obunazo. So amazwi ami aphela lapho for today ukuthi khona kubhlungu, kuya understandeka kubhlungu uma uzothi ubamba la kuphunyuke, ubamba la kuphunyuke, ubambe la kuphunyuke, but ayikho into eyenzeka ingenasizathu. Nanoma ngayini eyenzeka kuwena, nanoma ngayini obhekana nayo isuke inesizathu sayo. Kuukuthi thina we as human being, living human beings, sibona engazuthi uNkulunkulu akasinakile, kanti uNkulunkulu usuke eplana ngathi. Remember, bear in your mind, once wafaka full stop ila uqala khona the new sentence. If ungena endlini, if uvala lo mnyango, that means ususuka phandle, usungena endlini, usushintsha i-environment osuku kuyona. If uphuma endlini, ubukade usendlini uvula isicapha. Remember, you must apply your force, you must apply your efforts ngalesikhathi uvula isicapha ukuze ukwazi ukuphuma ubone le environment engaphandle uma ukuthi uphumela phandle. Same applies ke nasenkinga nobhekene nazo. Ngalesikhathi uzizwa ngathi usubudonsa kanzima, udonsa ngamandla amaningi, hayi ngoba nakho uNkulunkulu ekulahlile, but kungalesikhathi ulungela ukuya empumelelweni, ulungela ukuthi uphumelele ekuphumeni kulendlu obukade ukuyona ebekutholise kanzima, lendlu obukade ukuyona eyenza ubone ngazuthi izinto zakho aziphumeleli. But then ngoba usuwanikelile amandla akho, waphusha isicapha, wakwazi ukuthi usivule, now you will go to the next destination le okuyiyona ofuna ukuya kuyona. Remember, angeke uthi ufuna ukungena ekamereni ubese uyovula isicapha sase bathroom, meaning kuwena ngalesikhathi uqala ufocusa entweni oyenzayo, awu imizamo yakho yenzayo akungiyo imizamo yokuthi ufuna ukuphumelelisa just in case, but into oyiphumelelisayo ile osuke uyifisa. Same applies ke nasekuvuleni isicapha, amandla akho nangalesikhathi udonsa itshe lakho, awutarget ukuthi if kuukuthi ngishaya something nanoma ngayini ezoshayeka ngiyithatha, cha, but you have a target ukuthi this thing engizoyishaya lana, lento yami leli itshe lami ngoba ngiliphosa la, ngiliphosa to this thing, na kanjani ngifuna ukugcina ngiyinqobile, na kanjani uzoyinqoba, na kanjani isicapha usuke usivula wena. Angeke uvule isicapha sasekamereni ufuna ukuya ebathroom, angeke uvule isicapha sasekitchen ube ufuna ukuya ekamereni. That means wena first of all you must have this thing on your mind ukuthi ufuna ini, udinga uNkulunkulu akusize ngani, then ngalesikhathi usuqala uzama imizamo yakho, ila osuzozama khona ngayo yonke indlela ukuthi nanoma ngayiphi imizamo ezamayo, imizamo which are related to this thing that you want to achieve, this thing that you want it to be successful. uNkulunkulu anibusise nibe nosuku oluhle. Don't forget to subscribe to channel yami ku YouTube. You just search for Siphamandla Gina and then you subscribe. Also here ku TikTok, don't forget to follow me. Thank you.